Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukeli nazi ezinohlonze emininjeni. Ziphi ingane zabantu endayise ngazo e-Ukraine? Wonke amehlo kwaZulu Natal kaThenjwa eShamthetho eMgungundlovu njengoba ke kuqhubeka isiphakamiso se-MK Party sokuvotela kungabethembu ubuholi bukaNdunankulu uThami Ntuli ohola kuhulumeni wobumbano esifundazweni. Uhlelo nokutakula ke kanjalo nokukhuculula esakhiweni ke sethempeli elidilike eVerulam kwaZulu Natal limile ke namhlanje njengoba kulindelwe ko-onjiniyela okuyibo abazokwazi ukugudluza ke izingcoco zezindonga kuze kube manje ke base bahlanuka abantu asebetakuliwe asebeshonile. Umbiko ophelele uzokwethulwa kumongameli nasemphakathini wonke waseNingizimu Afrika ekugcineni komsebenzi wekhomishana. Ihhovisi likaMengameli wezwe selikhipheke incazelo namhlanje ngesinqumo sokuthi kungani umbiko wokuqala wesikhashana kwekhomishana kaMandla ngongeke udalulwe ezidlangalaleni. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezikunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke naku-SABC Lihayi. Igama lami nginguDawood Phumula. Wonke amehlo esifundazweni kwaZulu Natal aThenjwa eShamthetho sesifundazwe njengoba ke kuvotelwa kungabethembu ubuholi bukaNdunankulu uThami Ntuli ohola uhulumeni wobumbano esifundazweni. Lesiphakamiso sifakwe yiqembu eliphikisayo esifundazweni iMK Party ngaphambi kokuqala kohlelo lokuvota amalungu eShamthetho abenempikiswano. Usotwebu we-MKP yeShamthetho sakwaZulu Natal uBonkosi Mngadi uveze ukuthi sebethole izinsongo ngesiphakamiso sokungabethembu ubuholi bukaNdunankulu wesifundazwe uThami Ntuli. Umngadi uthi sebevule icala emaphoyiseni ngalolu daba. Kunenhlamba engengisho honorable speaker in this house, therefore we have opened a case against this matter as the serious threat that has occurred. Therefore we are demanding a secret ballot on this motion. Thank you very much. Ngakolunye uhlangothi ilungu le-IFP umfundisi Thulasizwe Buthelezi utshele amalungu e-MKP ukuthi awahlukane noNtuli anakezawo izindaba kanti futhi awahamba yolanda abantu abavaleleke empini yase-Russia ne-Ukraine. Ziphi ingane zabantu endayise ngazo e-Ukraine? Nidlale ngosizo lwabantu abahluphekayo abengenamsebenzi kwathathwa ingane zadayiswa ngo-14 million namhlanje azikho lapha eSouth Africa asazi ukuthi zikuphi. Elinye ivoti elibhekwe ngabomvu le-NFP enesihlalo esisodwa esishayamthetho. The NFP in this house is not dictated by headlines. It's not dictated by headlines, social media pressure, or external excitement. We are guided by the Constitution, the rules of the legislature, the mandate of our voters, and the legacy of our founder. Disagreement is not disloyalty. So the MKP's motion is not a solution to our problems. It is an elevated risk to our stability. Through you, Speaker, to my fellow GPU colleagues, unity does not mean uniformity. We are allowed to disagree. This government is not perfect, but it is functional. It is reforming, and it is accountable. Sisekulo ke lolu daba manje sixhumana ke nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC uSimphiwe Makhanyo seShamthetho sesifundazwe esifundazweni lapha ke kwaZulu Natal eMgungundlovu. Ngone asikubingelele sikwamukele ezindabeni ke zehora lokuqala emini bese cela nje usibeke isithombeni ngokuqhubekayo lapho khona njengoba kuvotelwa ke isiphakamiso sokungabethembi ubuholi bukaNdunankulu wesifundazwe uThami Ntuli.
Phungula ngibingelele kuwena kanjalo nombukeli wezindaba ngalesi sikhathi impela usuku olukhulu namhlanje lapha eShamthetho KwaZulu-Natal. Ngikhuluma nathi nje ngicabanga ukuthi emizuzweni emihlanu edlule loyo owayengumengameli wezwe uMnumzane uJacob Zuma usanda kusuka ngemoto yakhe ebipake nje la eceleni kwethu. Uthe ke ufikile naye ukuzozibonela ke lenkulumo mpikiswano eqhubeka ngaphakathi ke eShamthetho Phungula. Ngingabatshela nje ababukeli beindaba ukuthi isiphelile inkulumo mpikiswano. Okulindeleke ukuthi kwenzeke ke manje ukuthi amalungu eShamthetho avote. Kuzokwenzeka kanjani ke lokhu? Kuzokwenzeka ngokuthi ke usomlomo waso eShamthetho uNontombeko Boys uthe ke cha ukuvotelwa ke kwalesi siphakamiso kumele kube ngokusobala ngamanye amazwi kuzoba iprocess ezokwenzeka in the open basho njalo ngesingisi. Lokhu kwenzeka nje Phungula iqembu umkhonto wesizwe phathe kuyilona belifake lesiphakamiso licele ukuthi ke uSpeaker avumele amalungu eParliament avote ngokwemfihlo ke uma ngabe sekuvota kuvotela lesiphakamiso. Kepha ke usomlomo weShamthetho ke wathi cha akakuvumi lokho, wonke amalungu eShamthetho awavote ngokuvulelekile. Uzokhumbula ke ukuthi kuziwa nje kulesiphakamiso okubekulindeleke kakhulu ukubonakala ukuthi loyo ongusihlalo weqembu iNational Freedom Party esifundazweni uMbalishinga uphinde abe uMEC waka Social Development uzoma kuliphi ke singathi ke igama noma igama leqembu lekhalimele nebelitheke lona cha NFP fanele iseseke lesiphakamiso sengabethemba ubuholi. Kepha ke ngokwenkulumo yakhe ayithule la eShamthetho ukubeke kwacaca ukuthi cha akazoseseka neze lesiphakamiso soku ngabethemba ubuholi bakhe uMnumzane uThamisani Ncantuli njengondunankulu wesifundazweni. Nokusho ukuthi ke manje sizobheka ke ukuthi iqembu National Freedom Party lizokwenzani ke ukuthatha ke mhlambe izinyathelo ngoba phela sikusobala ukuthi ke uMbalishinga umiphi kulolu daba. Ukhuluma nathi nje Phungula ukuvota ngicabanga ukuthi ke manje sekuyaqhubeka nokuzothi ke emva kwesikhashana kube sekusaziswa ke ukuthi imphumela yalo lolu khetho ime kanjani. Ngaphandle kweShamthetho kugcwele kuyachichima amalungu amaqembu ezombusazwe ahlukahlukene. Siwabonile amaqembu iqembu leMK Party lilandeke labo abalesekayo kanjalo neqembu iNkatha Freedom Party bese kuba ke iqembu iDemocratic Alliance. Lo hulumeni obumbano Phungula la esifundazweni wakhiwe amaqembu iDemocratic Alliance, IFP, ANC kanjalo neNFP ukuze lesiphakamiso songabethembi ubuholi bukaMnumzane uNtuli siphumelele kufanele ke lamaqembu athole u50+1%. Nokusho ukuthi ke leli vote elimqoka lakhe uMbalishinga omele iNFP lizophinde futhi libaluleke uma sekuvotwa la. Kepha ke akukho manje ukungabaza ukuthi uzovota kanjani ngemuva kwenkulumo ke ayithulile lapha eShamthetho Phungula. Sibonga kakhulu mbukeli yona ke intatheli yeziko lezindaba zeSABC uSimphiwe Makhanya sibekela bukhoma eShamthetho lapha esifundazweni KwaZulu-Natal. Ithimba labatakule ebelijutshwe ke sakhiweni seThempeli eRed Cliff esifundazweni KwaZulu-Natal lithi ke izinhlanu ke izidumbu ezitholakele ngesikhathi ke lithungatha labo abadelekelwe ke isakhiwo kanti kulindele ukuba ke kuphenywe ngalesi sigameko njengoba namalungu emndeni ke yezisule engagculisekile ngendlela okwenzeke ngayo. Iziphathimandla ziqinisekisile ukuthi bahlanu kuphela abantu abasashonile ngenkathi kudilika ibhilidi leli elisemva kwami. Njengoba ubona nje abezimo eziphuthumayo nabatakuli basakhona namhlanje basazama ukubheka ukuqinisekisa ukuthi abekho yini abagcibeke ngaphansi, kodwa sitheme sikhuluma nabo bayasho ukuthi izolo abekho abantu noma izinja azitholanga mkhondo ukuthi bakhona abantu abangenzeka ukuthi bagcibekile ngaphansi kwale lab noma kwale nqwaba yey'tini eniyibonayo lapha kumabona kude. Kunamhlanje kuthiwa kukhishwe ithimba nje elincane ukuthi lizoqinisekisa ukuthi ngempela abekho yini abantu abangaphansi, kodwa okusele manje ukuthi iziphathimandla zizokwenza uphenyo mayelana nokuwa kwaleli bhilidi ukuze kutholakala ukuthi yini imbangela yayo ukuwa kwebhilidi kanye nezihlobo nabathandiwayo balabo abashonile bathi bafuna izimpendulo ngoba leli bhilidi ngendlela eliphakame ngayo noma elibalisheshise ngayo ukwakhiwa belusolisa. Kodwa ke sizozwa lokho ke
uma iphasimandla sesiqedile ukwenza uphenyo. Okwamanje akukho okunye esingakusho ngaphandle kokuthi kulindele ukuthi kufike abantu noma ithimba elizosusa ilab lezi ezilanga phezulu ngoba bekusasuke ezintathu sekusele esesibili nesokuqala ukuze nezinja futhi zibuye zizoqinisekisa ukuthi abekho yini abantu abaqhubekile. Ihhovisi likaMengameli seliqinisekisile ukuthi umbiko wesikhashana wekhomishana kaMadlanga ngeke udalulwe emphakathini. Umbiko wokuqala ke wesikhashana komsebenzi osewenziwe ke ikhomishana kaMadlanga kulindeleke ukuthi wedluliselwe ke kuMengameli uCyril Ramaphosa ngoLwesithathu. Ihhovisi likaMengameli belibambe isithangame ke nabezindaba ke ePitoli namhlanje lapho ebelichaza khona ngamaphuzu ehlukene aphathelene ke nezithinta uhulumeni. Okhulumela ihhovisi likaMengameli uVincent Magwenya uthi isinqumo sokungadedelwa emphakathini kombiko wesikhashana kungenxa yokuthi abanye bofakazi aseke bafakaza phambilini kwikhomishana kaMadlanga kungenzeka baphinde babizelwe phambi kwalesi sigcawu. Lo ozokwethula kuMongameli ngoLwesithathu akuwona umbiko ophelele futhi wokugcina. Ilo esingathi umbiko wesikhashana preliminary report umbiko ophelele uzokwethulwa kuMongameli nasemphakathini wonke waseNingizimu Afrika ekugcineni komsebenzi wekhomishana. Uphinde waphawula ngezinhlelo zokuqinisa kwezokuphepha ukuvikelwa kofakazi. We have a process that's already underway where we have the Protected Disclosure Bill that is currently in consultation at a technical level in government. Odabeni oluthinta umhlangano we-G20 wangonyaka ozayo ozobanjwa eMelika nalapho uMengameli uDonald Trump esekubeke kwacaca ukuthi iNingizimu Afrika ayimenyiwe uMagwenya uphawule kanje. We have strongly asserted that we don't need to be invited to G20 meetings. We are a full member of the G20. We are a founding member of the G20. Kanti odabeni labesilisa baseNingizimu Afrika bagcine sebezithola sebevaleleke empini eUkraine. Ihhovisi likaMengameli lidalule ukuthi uhulumeni usingethe lolu daba ngokucophelela ngenxa yobucayi besimo esiqhubeka phakathi kweRussia neUkraine. Isicao sejaji uBess Nkabinde esiphengeke ngobuqotho benhloko yeNPA South Gauteng uAdvocate Andrew Chauke saqhubeka nokulalela ukuphekwa ngembuzo kwenhloko yalolu phiko uAdvocate Shambela Batoyi ophekwa uAdvocate Thembeka Ngcoka Ithobi ngembuzo namhlanje ePitoli. Ungcoka Ithobi namhlanje ubuzo uBhatoyi ukuthi yiziphi izinyathelo azithatha ukuvikela ufakazi okukholakala ukuthi wayesatshiswa ngoMajor General Johan Boysen obesophikweni lwamaphoyisa aseKhethomena. Then explain yourself why a witness who is being threatened and intimidated and abused has reported it to you personally. You have not taken action to protect that witness. I cannot recall what exactly happened at the time, and it will be speculative of me to try to answer that now. uBhatoyi uzwakala emanqikanqika ngezimpendulo zakhe njengoba lo mbuzo ubuye kaningana. The question is directed to you as the head of the NPA, not directed to prosecutors. I think answer the question. Directed to you as a head. As the national director, you would be expected to look into it. But as I said, the national director has many obligations. It doesn't mean that he or she has to deal with it personally. Ungcoka Ithobi uphinde waveza ukuthi izimpendulo zikaBhatoyi asifani nazangolwesihlanu lwedlule njengoba uBhatoyi ethi lolu daba alizange lifike kuye ngqo. And for you today to say that they were correct in not bringing it to your attention seems to me to be inconsistent. Lesicao siyaqhubeka ukulalela ukuphekwa ngembuzo kukaBhatoyi. Mbukeli sathi qwa esitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT.Thi bafowethu ashayeleni ngokuphepha emgaqweni sibe right sihloniphe namaphoyisa ngoba gadethi.
Amaphoyisa eGauteng aqhuba uhlelo lwezimbamgaqo ngenhloso yokuqinisekisa ezokuphepha emgwaqweni njengoba kuzoqala kesiminyaminya samaholide okuphela kunyaka. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi wonke amehlo kwaZulu Natal athenjwe ishamthetho emgungundlovu njengoba ke kuqhubeka isiphakamiso se-MK Party sokuvotela ungabethemba ubuholi bukaNdunankulu Thami Ntuli ohola ke uhulumeni wobumbano esifundazweni. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola ngomjalo bazo. Amaphoyisa esifundazweni eGauteng anqumeke ukuqhuba uhlelo lwezimbamgaqo ngenhloso yokuqinisekisa ke ukuthi ke kunokuphepha emgwaqweni nokugwema izingozi zomgwaqo. Conduct a search at the back of your vehicle with your consent. Are you permitting us to do so? Yisiphithiphithi emgwaqeni njengoba abantu bephuma bengena nje esifundazweni eGauteng. Amaphoyisa kulesi sifundazwe anqume ukuqhuba uhlelo lokuqinisekisa ukuthi bonke abantu baphephile emgwaqeni. Abashayeli nabagibeli banxusa ukuba wonke umuntu osebenzisa umgwaqo aqaphe ngelokhozi kungashayelwa kudliwa imponjwana. Yeah, please stay safe. Make sure that you don't drive and text. Make sure that you also don't drink and drive, and make sure that you focus on the road because of this festive season. So arrive alive and make sure that you get home safe. Bafowethu ashayeleni ngokuphepha emgaqweni sibe right sihloniphe namaphoyisa ngoba kade thina. AbakwaZidlodlo bathi lolu hlelo lwezimbamgaqo olokuqinisekisa ukuthi uyaphepha umphakathi. What's happening here is that as part of Operation Festive Season in Gauteng Province and obviously in the country, directed by the National Commissioner, and our plans as a province to ensure that our communities are safe, feel safe, our roads are not killing spots and they are safe, and our communities' properties that might have been taken or robbed or stolen are not transported outside the province. Sabhekele zomgwaqo eGauteng aveza ukuthi sekube nezingozi zezimonto engaphezulu kwama-70 zaholela ekutheni kudlule emhlabeni abantu abangama-87 kusukela ekuqaleni kwephezulu. Imndeni yamaphoyisa amathathu ase-Free State atholakala emfuleni iHenops eCenturion ngoMbasa isola amaphoyisa ngokuhudula izinyawo malungana ke nokuphenya ngalolu daba. Imndeni kaConstable Cebekhulu Linda Boyipelo Senoge kanye noKyamogetswe Base ikhala kakhulu kokubambezeleka kombiko wophenyo ngesigameko sokwedlula kwabo emhlabeni. Ithi nakuba ingenaso isiqinisekiso kodwa ibona sengathi kukhona ukushaya amanzi ngendlela amaphoyisa asingethe ngayo uphenyo. But I could see a bullet, I don't want to say a bullet, a hole through the skull. And I asked, what caused the hole? And they said it could be a sharp object or something like that. I identified that there was a gash that the skull is protruded inside as if she was hit by something hard on the head that made an open on the skull. Ngemumva kwezinyanga ezisishiyagalombili izidumbu zamaphoyisa amathathu zitholakale imndeni ithi namanje ayikatholi ngisho nombiko ngokuhlolwa kwalezi zidumbu. Disappointed. Because I was hoping by now we would have gotten those reports. Lemndeni ithi okukhathaza kakhulu ukuthi izisulu lezi bezamalungu ombutho wamaphoyisa. Well, it's tiring, draining, exhausting. At the same time, it leads me to a point whereby I feel like they are hiding something. Ihlalele ethembeni njengoba isitshelwe ukuthi umbiko wokuqala uzokhishwa kuleli sonto.
Bukele sizibeka lapha ebesikuphathele zona usale kahle.